Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngicela manje ufuna ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza, usubscribe, ulike ku-channel. Okay. Ngani Thonga. Umkhulu namhlanje ngizokhuluma nje ngokubaluleka noma ukuba umelaphi ukuthi kunzima kangakanani. Ukuba umelaphi mawubheka, mawuthatha ubhekisisa kahle uvula amehlo akho. La emhlabeni bangaki abantu abafa amabhayi, bangaki abantu abafa ibuhlalo, bangaki abafa imiqhele, bangaki abayizinyanga, zingaki izangoma, abathandazi bangaki. Mawubheka wonke umuntu la emhlabeni, wonke umuntu uyisangoma, wonke umuntu uyinyanga, wonke umuntu umprofethi, wonke umuntu uyinto. Mawuthi uvula kahle amehlo uyabheka. Alright. Njengoba kume kanjalo-ke, loko akusho kusho ukuthi wonke umuntu is a true healer. Akusho ukuthi wonke umuntu is a true prophet. Akusho ukuthi wonke umuntu is a true gobela. Akusho ukuthi wonke umuntu is a true nyanga. Akusho lokho. Kuqhamukaphi? Many are called, but few are chosen. Siyahlukana-ke manje. Few are chosen. Many are called. Lo many umele ukuthi wonke umuntu uyisangoma, wonke umuntu umthandazi, wonke umuntu umprofethi, wonke umuntu uyinyanga, wonke umuntu. But few are chosen. Alright. Mhlambe siba u-10 i-population yalabantu. Kulo 10 lo, ibuhlungu lempilo engizokunika yona. Kulo 10, only 2 are chosen. All these 8 are called. And if you are called, if you are called, it doesn't mean you are chosen. That is why mawuya lapha eBhayibhelini khona bamjikela uNkulunkulu, bathi bahamba babuyele emuva. Babuyele emuva bathi ngeke siyimele into yale ndoda, bajika baye baningi. Many left him. Many left him. Wasewakhetha 12. Babengakanani abantu ngaleso sikhathi kuyena ephila, efika uJesu la esimeni sokuzela thina, uzosula amacala ethu. Babangaka abantu? Wakhetha 12. Many are called, just few are chosen. Usuyabona-ke, yingakho udideka uma ufuna umelaphi ngoba awazi yena okuyimuphi. Uma ufika kulo, ayizodlala ngami. Ufike kulo, ayizodlala ngami. No, my sister. No, my brother. Ngiyaqonda kodwa ukuthi ngoba usazi uzosho noma ufika kulo uletha iy'nkinga zakulo phuma kuyena previous nyanga, uza kulona iy'nkinga zaloya. Ngiyazi. Omkhulu njengami nje, mina ngizaleleke ngendlela enzima, kodwa ngakufunda ukuzotha nokubekezela. Mangithi ngakufunda ukuzotha njengengane, ngikhuliswe umndeni, umama beyizangoma, umkhulu eyinyanga, ubaba umthandazi. Ngiqhamuka vele emndenini onje. Niyangizwa? Mangiqhamuka kulowo mndeni, izinto bengingazilandeli nasekhaya. Yes, sikhule vele besifundisa izinto, izinto zasekhaya bezenza impela, kodwa bengingenako kakhulu engqondweni yami. Niyangizwa? Kodwa indlela engikhule ngayo, ngikhuliswe ngaphansi kwenhlonipho, ngaphansi kokulandela izinto ngendlela, kodwa bengingayilandi into yesintu, ngeke ngiqambe amanga. Besiyisontela kunano-Sunday school nayo yonke le nto. Bengingalandeli kahle ngoba bengazi ukuthi kukhona isimo esinje ekhaya. Okay, kodwa izinto zasekhaya besizenza. Kwase kwashona abazali-ke, yalahleka le information emele ngabe sayincela noma sayibamba. Yalahleka le information, sasala sidwanguza-ke. Kodwa kuloko azange ngihambe ngicacama komelaphi. Angazi khona umoya ohlezi uhleli kumina ukuthi not this one, not this one, not this one. Noma ngingakwenza but not this one. Uhlezi ukhona emoyeni wangisingatha ngokuzotha nokubekezela. Yingakho uthi uNkulunkulu wadala yonke into, but he learned obedient. Wafunda ukuzotha nokubekezela, kodwa by the things he suffered, wafunda ukuzotha nokubekezela. Kodwa kwadala uyena. Uyidalani into bese futhi uyayijulukela futhi. Yabo ukuthi kubalulekile. Ngikhuluma ngabelaphi ukuthi baningi abelaphi awusazi yena okuyimuphi. Nako-ke la ngikhona. Uma ukhumbula uma umelaphi, uma uhamba la, asixabana nomuntu endleleni,
Muxabana nomuntu angithi umelaphi uyinyanga, umthandazi ngala, ukubambe kokubili, usho nedlozi nesithunywa. Leli dlozi khona ubunyanga, ukubambile utheni, okay, uneyikhwama uyaphila. Mawuxabana nomuntu, hawu, umuntu usuyahamba, mawusuxabana naye, usumthembisa izulu. Semele umuntu ayoshawa, okuhambe ufaka izizwe, okuhambe uyambopha, okuhambe uyomvala nje, umthumele izizwe. Into eyenziwa abelaphi mawuxabana nomuntu. Kodwa uba uba unale simo lesi salo moya, spirit of humble, if you humble yourself before the Lord, humble yourself, uzokwazi ukuthi hhayi ukuthi yonke into ufuna uyilwe. No, there's no such a thing. Yingakho isinikeze ama-spirits wakhe uNkulunkulu. There are 9 gift of the Holy Spirit. Usinikile le moya. Usinike le moya ukuthi hhayi yonke impi uzoyilwa wena. Khona izimpi ofuna ukuthi no, not this one, uphume kanje. Ngoba uneyikhwama, ugijimisa uyoshaya umuntu umthumela ngezizwe. Ngiqabene naye, mhlawumbe lo muntu njengoba uxabene naye, abantu abadala bekukhombisa ukuthi cha, lo muntu ngimsize kanje, awusabhekanga ngalehlo, kanti ube no-humble edlozini lakho, uhambule kubantu abadala, uhambule kuNkulunkulu, ubuzobona this guy or this person needs help. Ubuzosheshe ukubone ngamehlo kamoya, ngoba uma ubona ngehlo lasemhlabeni ufuna ukuyokushaya umuntu ngoba uneyikhwama zasekhaya. Uneyikhwama zasekhaya zifuna ukuthi ulwe, ushaye abantu. No, zikhona izinto ofuna ukukhipha iy'khwama zikhawulo, hhayi izimpi zokuhamba ushaya abantu. Uma ungabonanga solinye nomuntu sekumele ayoshawa. Belaphi, akwenziwa kanjalo. Be humble before thy Lord. Be humble phambi kwabantu abathi ngiyazi mfuna uNkulunkulu, yebo ngiyazi, abamfuni uNkulunkulu. Ofuthi iy'nyanga nazo zingaphansi kwaNkulunkulu, kwazi mfuni. Cela abantu abadala, ngicela ukuba njengami nje, ngicela ukuba ingane ehlukile. Angisho ngifuna ubunyanga basekhaya, ngiyabudinga uzokwazi ukuqhubeka nempilo. Kwangifuna uhambe ngibulala abantu, ngabe ngenza izinto ezingekho right. Ucele noma abanye bengeke bakuvumele, abanye bafuni ngaleyikhwama le, bafuna ushaye nje. Ofuthi kunzima-ke ngoba uyoshaya wonke umuntu, unezitha yonke indawo oyishawa uwena, hhayi nokuthi ziyakujaha, uwena ojahayo. Mina ngazi ukuthi izitha kufanele zikujahe wena, bese uvika ngendlela ovika ngayo, hhayi wena uhamba ushaya abantu. Akwenziwa kanjalo, akwenziwa kanjalo. Abalozi abayifuni kodwa leyo nto, ukuze uhambe usukela abantu ushaya abantu, waxabana nomuntu ushaya umuntu. No, akwenziwa kanjalo ngane zethongo. Be careful kubelaphi, be careful kubelaphi. Uzoza kuye uhleka, ufike endleleni bese ayajika ngoba uyilento ayiyona. Be thy humble before thy Lord. Thoba bakubambe kwabantu abadala. Ningi izinto emele nganginifundisa zona, but I cannot say them. But one day I will do. One day I will say the things which I try hiding. I'm gonna say things the year. I'm gonna say things. I'm gonna talk one day. No one will shut my mouth. I'm gonna talk. Ngizokhuluma into ejulile ngelinye ilanga la. Yes, one day I'll do it. Futhi anginandaba-ke, uma sengithe ngiyakwenza, but not with my power. Ngizobe ngisebenzisa amandla kaNkulunkulu bese siyabona ukuthi uzomnqoba yini. Ya, uma ubheka umelaphi, qikelela. Ngasimazi umelaphi, khuleka, uthandaze, uphahle, ngeke. Ngeke sidlala abelaphi. Hhayi abelaphi bayiganga, nami mhlawumbe ngiyaganga, I'm not the holy one. Ya, kwanje asibhekisise ngane zethongo. Ngiyanithanda, I'm doing this because of the love of God for you. I've got love for you. I don't need you to be my enemy. Kumanje I've got too much enemies. Hhayi izitho ey'lethwe mina, izitho ey'lethwe nguNkulunkulu ukuthi fight this one, fight this one. Hhayi usukela abantu bashaya nje, no. Benginje bheka umelaphi, bheka umelaphi. Belaphi msana ukushaya iy'ngane, msana ukushaya, msana ukuvala abantu, msana bathumele ngezizwe. Kanti iy'khwama zakini uvikele kahle ngendlela. Sebenzisa iy'khwama la zidingeka khona, usukuswela abantu endleleni, uthembe iy'khwama ukuthi uzoshaya. Baningi abantu abagulayo ufuna ubalapha, awukwazi ukulapha, wena ufuna ushaye kuphela. It's okay. Uma kuwukuthi unikwe leyo khwama zokulwa zokushaya kuphela, it's okay. Ayikho into ezoyenza. But you, iy'khwama hlele emzimbeni wakho, they're gonna need ingqondo yakho wena umelaphi. They're gonna need your mind. Which mind do you have? Which mind? Because there's a mind of darkness, there's the mind of darkness, there's the mind of devil. Which mind do you have? Because there's the mind of Christ. There's a mind of Christ. Which mind do you have?
Yingako ngingafuni ukuthetha ninyanga ngoba akhuleki. Akafuni ngiyazi kodwa ungiva kulungile. Kodwa one day I'll talk. No one will stop me. Yeah. Ngibonge Kanzethongo, nibe right. Mkhulu uyanithanda. Nginithanda ngothando luka-love. Ngiyabonga mkhulu Kanzethongo kodwa umelaphi ufuna nibabhekisise abelaphi. Ngiyabonga ngicela u-subscribe, u-like, uphinde usherele abangani. Ya, bezosizeka nabo. Ngiyabonga Kanzethongo. Makhosi. Kwande Mathonga.